It's Mega Grace on Vuma FM. It's exactly 7 minutes before Linda the game demanded Gabriel Sitole and PNDK. Kanti ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba sengiyavala before qolo usuku lakho namhlanje ekseni umhla ka 12 January 2022 bamba sengiyavala. Ivumela ngikhulume nawe namhlanje ekseni ngitshelela amazwi ambala azokwazi ukuthi akuphilise. Ngicela wazi ukuthi njalo iprocess yokwenziwa into ayimnandi kodwa imphumela yokwenziwa something imnandi. Njalo uma uNkulunkulu esakwenza into ethile angeke kuze kube mnandi kodwa imphumela yokuthi usuwenziwe leyo nto iyona eyoba mnandi. Njalo makusenziwa iprocess yento ethile ayikho iprocess yake yaba mnandi. Yonke iprocess makusenziwa into isuke inzima, isuke inokukhala, isuke inobuhlungu. Kodwa into eyenza ukuthi kuqhutshekwe neprocess ukuthi kuyaziwa ukuthi iprocess izophela bese kuba khona iproduct ezotholakala ngemumva. Into esuke ibhekiwe imphumela ezophuma uma sekudlule kule product kule process ebhlungu okudlula kuyona. Lokukhuluma nawe ke namhlanje ngitshela ukuthi kukhona le product uNkulunkulu afuna ukuyenza kuwe. Manje ukuze yenzeke itholakale le product kumele udlule kulema processes athile. Amanye ama process odlula kuwo awamnandi, amanye ama process odlula kuwo akhalisa ingembezi, amanye ama process odlula kuwo aphoqa ukuthi ushiwe ngabantu abathile, amanye ama process odlula kuwo aphoqa ukuthi udayiswe ngabantu abathile, amanye azaphoqa ukuthi uzulahlekelane nezinto ezithile empilweni ngoba usekuyi process yokwenziwa lento uNkulunkulu akayifunayo. Ngesikhathi uDavide esadlula kuyi process yokuthi ebe inkosi, wafika isikhathi seprocess sokuthi adlule ehlane lokuthi abhekane nebhele nengonyama. Kwakuyi process yokwenziwa lento uNkulunkulu akayifunayo. Ayimnandi process kodwa imphumela yayo imnandi. Ngesikhathi uJobe elahlekelwa abantwana bakhe, elahlekelwa imfuyo yakhe, kwafika ingane zakhe zonke, wayisadlula kuyi process yokwenziwa lento uNkulunkulu akayifunayo. Ngesikhathi noJesu eshawa kanzima exetshulwa emhlane wakhe, abaziyo bathi inyama yakhe yayisilenge emhlane eshawa kanzima, babemfela nangamathe bemtholisa nomqhele wameva. Wayedlula kuyiprocess yokwenziwa lento uNkulunkulu akayifunayo. NoJosepha ngesikhathi edayisa abafowabo kunzima ekhala eqanjelwa amanga, unkosikazi wenkosi emqambela amanga ethi umdlwengulile engazange emdlwengule, waze wagwetshwa waboshela into angazange ayenze. Wayisenziwa lento uNkulunkulu ayefuna ukuthi abe yona, kwayisadlula kuyiprocess. Ayemnandi iprocess kodwa imphumela yayo imnandi. Manje bonke abantu abangayifuni iprocess kusho ukuthi abantu abangayifuni imphumela yokugcina emihle. Lezi zinto odlula kuzona manje lolusizo obhekene nalo manje ngicela ukukutshela ekseni ukuthi it is just a process that you're going through, but iprocess izophela bese uba yilento uNkulunkulu afuna ube yiyona. Ngiyacela ke during the process ukuthi ungaliphosi ithawula ungagive up. Abanye bevele benza iphutha bethi besadlula kwiprocess bevele begive up beyeke, bengabe besafuna ukuqhubeka nempilo bethi ayi inzima into engidlula kuyona. Njengoba inzima kusho ukuthi nento ozoyithola masudlule kulesimo sakho ukuthi inzima kakhulu. Njengoba inamandla kangaka ipain odlula kuyona njengamanje kusho ukuthi nento ozoyithola after leyo pain inamandla kakhulu. Yingakho udlule into enenzima kangaka nezinto ezibhlungu kangaka ngenxa ukuthi into eyenziwayo kuwe inamandla ngendlela emangalisayo. Ama disappointment owatholayo, ama discouragement owatholayo, nokuthuka khona nezinto ongayithandi ezenzeka kuwe ziyiprocess yokuthi kwenziwe lento enamandla uNkulunkulu afuna iphume kuwe. Imphumela ngiyakuthembisa uzoyithanda. Futhi you are going to be proud of yourself ukuthi you never gave up ngesikhathi usadlula kwiprocess. Ngiyacela ubekezele ubambelele. Khona into uNkulunkulu akayenzayo, khona into amazulu ayenzayo, khona into engcono ezofika empilweni yakho. Kusekuyiprocess nje okwamanje okwenziwa. Yonke iprocess ibanzima, kuba buhlungu, kuba nokukhala, kuba khona nomsindo. Usadlula kuyiprocess. Izophela iprocess bese uba yilento oyifunayo. Umthandazo wakho uzophendulwa. noNkulunkulu uzokukhumbula ngelinye ilanga. Usadlula kuyiprocess nje ungabi namsebenzi. Usadlula kuyiprocess nje yokudilizwa emsebenzini. Usadlula kuyiprocess nje yokungathanda abathile emsebenzini. Izodlula. uNkulunkulu khona izinto akakufundisa zona mayisidlulile khona into enamandla ozoba yiyona. My name is Phumlani Nkwanyana. This is Mega Grace Hour on Vuma FM. You are blessed, you are favored, and you are set apart. Good morning, Mega Grace Nation.